Ukuthi ke Nyambo sekushuthi emva kwalokho ngoba already ubukhosi bunetayitela. Already ubukhosi bunemonarch eqondile. Already ubukhosi bunasizwe nabantu abaphethwe kubona. Linetayitela linomhlaba ngaphansi. Line budget specifically noma i-wrong noma i-right futhi lase liba ne-administration ngoba elakazulu phela iParliament alifanele kazwelonke elakazulu Natal noma lingakwenzi kahle konke khona ngoba mase kuziwa lapha emahhovisi nasey'malini kunento engike ngayisho ey'nsukwini eNyambosa ebhlungu ethi uyazi ukuthi sonke lesi sikhathi sihlale sixabane nama-deployees politically senior of government officials or umuntu osuke bekwe kuleso sikhathi kule term of office ka 5 years sixabane naye sithi ibona abahluphayo emandleni. I've just discovered something ukuthi yazi abantu abasijwayeza kabi kahle nalabo abantu abathe aba 5-year term ilama junior officials. We thought amandla asuke ephethwe abaphathiswa mandate ilaba aba 5-year term. Lama junior officials labantu political abangenayo la ababagibeze ekhanda laba bane institutional memory. Ibona abantswinya amandla abanye basebenzisa indlela eziningi abanamandla azo onobuhle bakhona benza show ukuthi hayi yabona ku director Moshayi ngimphethe uyaziwa nje ugel ozodila nabo ngento yakhe nayo kwazi ukudlala ngayo yabona kuyazi ukuthi mase kufika umeya omusha vele umeya omusha uzodlalela ezandleni zosibani baze bamsasazela ukuthi hayi pheko wakhe sibani kuyazi ukuthi hayi lo ukuthi kufika iqembu bana uzoliginqa lo kufike abantu uzoliginqa lo then usuyazi ukuthi kunabantu bakhona nje abazi ukuthi vele abanyakaziswa cause bathathwe as junior officials and they are the most dangerous ones. And lama officials lama deployees whether political or administrative bafika i-information beyithatha kulama junior officials ngisho ukudelela kwakhona thina ndlunkulu just delelwa thina yilaba abantu abafika cause abafika besuka kwi-level esuka ihlonipha ubukhosi bazisa kodwa kubenza ukuthi bagcine begibela phekwe ekhanda ilama officials alokho adelela umdlokombani kade kuphethe uhulumeni kabani kwangena ozwelimkhize badlula kwangena omacingwane kwangena ozikalala kwangena obani ngegaba zabo ondebele wonke umuntu ongenile umuntu odelilisayo yilabo abahlele Royal Support Office abasuke Royal Support Office bala Royal Household bala egcekeni nabanye abasuka khona uthi noma ukhuluma into unayi institutional memory uyobona bekubuka cause there's no order in the office. So the more kushintsha ngapha ebukhosini the more kushintsha ngapha ku government bona nje uyawazi umhlanga ulala namanzi ubulokhuthi nje uthi we need to deal nalama junior officials iwona ngibonile ukuthi wona sijwayela kabi ngibonile and ngizobatshela abantu abadala ukuthi ake nibheke lapha lento yazi silokhu sithi basheshe baqoqeke laba bakahulumeni hayi bayagobeka shem these politicians have egobeka. So Nyambose sizoyivala nje lento yethu. Where do we go from here? Uzobuyela eKapa usayosebenza emakhosini kwamanje uzobuyela eKapa but ey'nsukwini kufanele nihlelele ukuzobona omdala because impilo yasendlunkulu ifana nokuthi imile mawukhuluma ngonyama trust nje ivele imenze akukho kokunye okungenayo ngisho ukudla kungeni mina ngimaxoxela ngendlunkulu because umgogodla wempilo yabantu bakaZulu uncike kulento esikhuluma ngayo awukwazi ukuyihlukanisa nabo ngisho usukhala ifana nemthambo empilweni zabo egijima igazi empilweni zabo so idinga ukuthi nibonakale ASAP. But we also need to public participation. Nina manifesto la wenzowenza nina political. But ngoka public participation vela kuzoba ukudla kwendlunkulu kuphela banama subjects that needs to understand this. Futhi bazi ukuthi njoba amandla abo namagunyabo ebuyele kubona. Angithi ke ahamba ngegaba. Ebuyele kubona awuzofika kuNyambose mina kusasa afika ngitshela into different just because mina ngilambile. Just because mina ngifuna ivote. Angithi ke thina imali sikwazi iphepha leli sikwazi ukuthi ingcebo yakho njengamanje ingcebo yakho because wena unephepha kanti ingcebo yakho ilomhlaba esihleli phekwawo
kungenjalo ngaba basihlukumezi kanje eNyamboza but abantu bakithi ilaba abadala kuphela understands that ingane zethu zazuthi incebo yazo ijazi elimnyama eziliqokile njoba bekufanele zingitshela ukuthi angikho professional enkantolo cause manje should fanele the way you dress, the way you walk, the way you talk, the way you behave, the way you present yourself, you know, all those things. As ukuthi kungenjalo akho professional udelela i-professional whatever fraternity ngabe yini i-decorum of the court. Yes, the decorum of the court. If wena ungasenzi ngalendlela uya understand but umuthi uyabheka le i-context yalento yakho ekubeke kwizingo ekuyona abayiconsiderishanga then you ask yourself I mean like really bekuyimfundo ebitheni kwayona le ibiya ngokuhlakanipha noma ibiya ngokwazi ukukrema kangcono noma ibiya ngokwazi ukwenze njani ngoba manje mawuthi abalala abantu hayi man ulifakile ijazi but how did you get there uya understand ukopishe kangcono or waye good ekremeni cause ayi lo muntu ngeke angifuna ukukhuluma ngewisdom ukwazile ukuyithola iknowledge but angithi manje sigraspa ngokuhlukana eNyamboza asifani so it makes you question indaba yokuthi konje ufike kanjani la Nyamboza and basizuzile labantu ngalento yokuthi sihlukaniswe ngemfundo sihlukaniswe we understand. So this public participation mina ke ngikhalelayo iyona ezosikhipha kulento esikhuluma ngayo we understand but ihamba nokuthi fanele sikhiphe isystem le efakwe kuthini we understand ngoba uma uzokhuluma ngeyouth yethu manje noma ngeyifundiswa zethu ave bezokubhesha and the platforms ayabavumela and ubona ukuthi nalabo kufanele ngabe baya ngeconfidence bazozenyeza because they don't understand this politics, they don't understand this system, you know. Angunike nje uthi unkanta wakho kokugcina bese uyivala ngoba ngeke ngisakuphazamisa manje. I-public participation you are spot on into esikhulekelayo njoba sifisa ukuyokotha omdala sifisa ukuthi asinikeze i-blessing sibusiso sokuthi sicaluze emagcekeni ezizwe ezithameleleli ukuze uma singena kodwa umlayezo ufane kube yilomlayezo sizomnika wona ukuze nasiyongenisa ezindlini zamakhosi ahlukene basimukele ngegama lakhe lokuthi kunombiko omusha abawulethile abafisa ukuthi singawuhashi einkundleni zokuxhumana singawubuletha ngabukhoma ezindlini zamakhosi okuhlukana kwabo kodwa amakhosi akholelwa uma usudlule endlunkulu wafika washo uyobe seyamemezela ukuthi bavumeleni bangene and lokho angikusho ngoba ngihamba neqembu engihamba ngalo ngikusho ezingeni lokuthi sivumelene ukhuluma language eyodwa yomuntu ukuthi ebengena skipa leyo language uzwile ukuthi ngitheni lathini iParliament lihleli uzoyithatha nami ngalendlela ongazwanga usengathatha lokho engikuhumushayo ukuthi akahambe nowelinye iqembu kodwa nayifika endlunkulu afike esho ukuthi sivumelene uzwile eParliament ekuthiwa akakhumbuli futhi kuphikiswa leyo nkulumo uma engazwanga thatha irecording ayidlale bese embona umthetho esho lena ngoba akekho ngiphikisile ngakho angilindele ozongiphikisa kozakethu okwesibili angilindele phansi ke manje ozophikisa futhi lokukhuluma ngoba ngithe angenzanga into engiyisusele ekhanda ngiye kuma archives izona ivumelwano zalelo iParliament yes umlando uthi ngo94 2026 nazi ithunywa zesilo umbuzo uthi nenzeni ngalokho ithunywa ezikulethile thina siphenduleni saphendula ngesiphakamiso eParliament savunywa lonke lokho kusho ukuthi asihambeni masinyane sigijime nayo ngoba phela vele bebevele bayogetha lo mthetho by the time bethi bangena
kule level yomphakathi Yebo. yesizwe isizwe sesi-awe ukuthi Sesiyazi hayi ukuthi emaho ngoba izohlukana. ne-approach ukuthi izosetshenziswa kanjani into Yebo, because yebo. kuzodepend ekutheni ngesikhathi be-understand abantu bakithi banayo i-plan Yebo. yokudila nabafika nenye language Yibo. ngoba ngithi kusazokhankasa amaqembu Nanso-ke, epolitiki azokhankasa asuka nabantu babo laba abadeploye Nanso. kulawo ma-position fanele athi uma ethi ayakhuluma bese nabantu bethu bayayazi language Beba nalo. Kodwa lokho kulele kuyindlunkulu. Uma indlunkulu ke keni kwendlunkulu kini nahlala nawudingida umthetho babuyela bengaphethe lutho much engabuyiselwe endlunkulu because bona bekubeyiyona i-channel yokuthi agenda ayifaki indlunkulu so ibuyela ayikuphethe much kodwa nisale naba nayo into yokusebenzela phekwayo uma nisala niba nayo into yokusebenzela phekwayo yakhona i-outcome but nina fanele nihambe phela niyobika ukuthi emva kwaleso siphakamiso esalethwa indlunkulu sibe sesithatha lesi igxathu futhi izo-implementeka kanje Nyambose angifuni ukuthi ize ngichaze kakhulu awuhlale ephekwayo because ninazi ithi angabi nina lokhu yama-channels enu kodwa political but ke sikhuluma ngomhlaba la asikhulumi ngepolitiki sikhuluma ngabantu sikhuluma ngamakhosi ipolitiki yalezi ikipini ihlalele eParliament now abantu abalethe into yokuthi nina nihlala usuku abanikazi bayo the channel ekufanele ibuyisele back kubona nithini kubona siyalithokozela ithuba ngoba khani kusamanje ukuthi ngiyathokoza ukuthi angizange ngiyisho kwenye indawo lenkulumo kodwa ngiyisho endaweni evikelekile la ezothi ivela iya endlunkulu ngoba bekuyindaba yikhona ecelwa yithi ungayifikelanga ndiza impela ngoba phela bakukhokhelela ukuthi ndiza yize uzochaza la ukuthi niyani nendlunkulu uqede futhi noma usayoba busy namakhosi yoba nawo but le language yasendlunkulu ayingaqala ifike einganeni zesili silo singazi ngoba fanele igijima ngithi nisebenza namakhosi ayingasuki approach yenu ithi bottom up ngoba ukhona oyizwile lenkulumo okwazi uku-interpret but ingonyama nikafiki kuyona ekuyona msusa we-agenda ngoba kusasa nizobuya nizokhankasa ngayo kanti impilo zabantu bese sibuyela back to square one. Siyalithokozela ithuba ngoba sesishilo ukuthi kumele siyokotha omdala siyomotha ngenkulumo athumele i-team ukuthi ilethe kithi obekungafanele nakhona ngoba kufanele sikwazi lokho kodwa siyamthokozela ukuthi ukhumbulile ukuthi awubathumeli bahloniphe nathi senze ukuhlonipha manje no uzivimba uthi hayibo sizwile ngathi benixoxa ngodaba lwethu lapha benithini ngalo sesiyakwazi ukulichaza vele isithangami ezombusazwe azange ukukhande lobudlelwana nendlunkulu hayi indlunkulu yodwa amakhosi wonkana kugcina lapha emthethweni sekelo ukuthi ayaziswa yashiwo ukuthi kune house of traditional leaders kodwa ayinamandla ayinikwa amandla okuthatha inqumo so lokho kuzobe kuyaqala ukuthi isinqumo nje esavutha eshisayo izinsuku ezimbili sithi thina indlunkulu ayisenzele umusa isivulele umnyango nesango siyoyethula bukhoma ukuthi besithini siphendula laba ebathumile kodwa ukuzicace sibanikeze okungale kwaloku esizwe ngazathi bayakufuna ngoba bona ngokolimi lwe-public management bafuna i-devolution of powers from national to province okusasa uhulumeni lo ongakabe hayi thina sithi we refuse ngithi ilo ngithi lokhuyana i-undertone bithi devolution of powers ukwehlisa kwamandla okuphathwa komhlaba ezifundazweni ngoba umhlaba wenza ukuthi uphathwe kuzolonke sathi thina ngeke ukuthole manje namanje ngoba kunomthetho obambile awuqali fanele kuye nakwezinye izizwe lokho okhuluma ngakho awuqali angeke sizwe ngamaZulu ukuthi asethi wona
Asefuna ukwenza umhlaba mawehle kuzomela ilona iParliament livume futhi ukuthi ke sesiyahlisa ke siyathontisa ke manje amandla ke zibambeleni njengeyifundazwe kuzothatha isikhathi iConstitution umthethosisekelo nawo fanele iyoshintsha ukumiswa kwalento ishilo the spheres sinento ekuthiwa kwa-public management the tiers of government iy'ncezu zikahulumeni kuzwe lonke leyo yenza ukuthi nigcine nincezula kawona umhlaba namakhosi nikuhlakaze nize nifake ngisho abebala kuwona unocezu lamajaji abahluleli judiciary kunocezu lika-executive futhi umongameli nongqongqoshe kunocezu lwethu abashaya umthetho bese kuba nama-spheres izigaba zezizinda zohulumeni kunohulumeni kazwelonke kunohulumeni wey'fundazwe kube nohulumeni wasemakhaya lezi nhlelo ngokuma uvundla nokuma kwazo kuyomele ishintshe zonke umfuna lento leyodwa ngendlela esivele sinayo kahle kodwa ngendlela ethunga ngayidribula ukhohle vele ngoba vele ayi-apply kuwe njengesakhamuzi nomnikazi walomhlaba ifika nalo mkhumbi ngizolokhu ngisho ngoba ngilokhu libukile lo lwandle ngiyayibona iyangena iyadidelana naw Nyambose bese ngibuzile ubusuthi uyaphendula ubheke khona ngase ngiyakuphazamisa naw uNyambose ke uthi ke uma nibuyela komkhulu nizothi lokho okuzwakala endlebeni emaqembini epolitiki naseParliament engathi kususwa amandla lapha aseza kuye uhulumeni ahamba ngomthambo owodwa kodwa esifundazweni ke manje nisale nakukhulumisa ukuthi cha kahle bathi lokho kubhalwe phansi okwavunyelwa nangakho okwakusebenza ngaloyo yamthetho okuhambe kwafuna ukushintsha ngoba kushintshanga kwafuna ukushintsha bengekho abanikazi bakho senibafundela lo mthetho vele onga-apply kubona nithi khona asilungise savumelana futhi eParliament sangaphikisana kungcono siyoyiceba ukuthi sisale savumela sinizwile thina Ndlunkulu noma engabe interpretwa ngenye indlela iyithunywa kodwa sinizwile thina ukuthi nithini that's why sithi kuyasihlula ukuthi siyingane zenu nisithumile bese singabenza ubulungiswa ithini ke lenkulumeni ilethe Ndlunkulu ke manje sizothi Ndlunkulu asibuyisa amandla kuhulumeni wesifundazwe sakwaZulu ngikusho ngegunya njengomfundi wezokubusa nezokuphatha kusho ukuthi lokho sengingama ngomlenze wodwa ngizokumela mina ke ngingedwa ukuthi ngihambe ngaya emabhukwini amadala ngabona isikhala nesithembiso esingafezwanga iminyaka 32 ngase ngithi kulokho ila ngibone khona ukuthi angathi omdala akakhayiselekanga kulokhu akucelayo uzocela okungaphansana ngize ngathi enkulumeni yami ikhona uhamba uyithathe uyifake ukuze ufakazele lento engiyishoyo ngithe inkulumo yami kuloko okucelayo Ndunankulu ngifuna ukungeza ngokungaphezulu ucela okuncane into eyenza ukuthi acela okuncane ingoba ukucelela esigabeni sikahulumeni obekungonakele lutho usuke wasebenzisa igama likaNdunankulu ke ngoba uNdunankulu wesizwe phela ubezokhulumisa la esithi khona yaya lenkulumo ivele isise presidency yebo njoba ise-presidency kwakufanele babuye phela emva kokukhothama isile esidala bafike basitshela isile sesikhona ukuthi inkulumo yayisihambe yakhuluma la kwi-implementation process yani yokuzimela kahulumeni womdabu wendabuko okuwubukhosi hayi lo hulumeni wabo fanele nothina uphindele fanele nothini konje Ndlunkulu kanje manje siyothi kubo manje igunya elibuyayo yileli elidala elalahle kamhlazana kufika belungu ngoba umlungu wayethe uzokhosela kwaZulu ilembe lisadla anhlambana kodwa umlungu wagcina esephambana naloku ukuthi uzokhosela uzokhonza wagcina umlungu esekhonzisa thina yena sizobuyisa igunya ebelifihliwe kodwa futhi lisobala sizothi Ndlunkulu umbusi wezwe esilakhele
kwaZulu siyishayamthetho ngikusho lokho njengesazi ke manje siyishayamthetho sibuyisa singamane sibuyise lela gunya elidala kunokubuyisela record Nyambozi nokuthi sibuyiselele lomlungu uqhubeka uhulumeni ebuse indlunkulu kanti kungale indlunkulu iyona ekumele ibuse izwe bese ibumba lokho sikubiza ngeadministration lokho sekuhulumeni la seniqashwe khona ingane la iqashwa khona ke ifundele ku public management o accounting babaleka amandla nemali